nje. Uyayazi the phone? Yeah, yes. Okay. Pho uthi wakuthengela kanjani ke ifoni wena ube wena wamdayisela ifoni eblokile? Hayi bafethu nginamnika ifoni ingablockile bafethu. Hey right le phone. Okay, pho wakuthengela kanjani ke ifoni? Ifoni mina ngithengela ifoni. Hey, nase ngiyithatha ifoni la ilona iphilisa isakuyena yabo. Awungazonge ngisilima wena mfethu. Wena manje uqhamba manje usungesilima. Wena isilima mfethu manje. sicela uchaze kwenzakalani? Awusungesilima manje. Wow, mfethu uthi amashazi ngokwazi bafethu nomuntu angaphandle. Awumeke mfethu awuchaze istory nisizwe kade ngoba njengoba uchaza nje angake kuzwa mina angizwa nani yamuzwa naye ukhuluma izinto enga-understandeki nje. Lokhu nje awungidayisela le phone le. Iblockile wathi ngizoyivulela mina. Yayizwa lona. Now I tell. Ngayithatha ifoni. Manje sengizame kaningi ukuyivula. Now I tell. Ngayithatha ngoba ngithi umfowethu. Now I tell. Besazwana manje isikhala. Now I tell. Yeah. Okay, qhubeka. Ngayidayisa ifoni sengizame kaningi sengichitha imali eyiningi ngizama ukugqekeza lokho. Manje injongo yakhe wangicela nina ngizamela ukukhuluma naye uyangigolozela manje sengibona sengaze ngenze ngenye indlela ngakho ngabe ngacela nina ukuthi nizongikhulumela naye angibuyisele imali yami. Thinike ndoda yamuzi uthini? Imali yakho. Uyazi imali wangidayisa ngayo ifoni 1606. Wawuyithathe phela ifoni eblokile uzodayisa umuntu ifoni eblokile. Yini noma mhlawumbe wakha amafoni noma asazi phela niphiwe ey'ntweni zezandla niphiwe kakhulu. Asichazele. Uyakhile le foni ngoba wathi ngibona mfethu yintsha le foni. Yabo nje yintsha sha. Yintsha sha. Fresh. Yeah. Okay. Yeah. Awuchazele. Ifoni le nami nandiyithengile le phone. Kuba lena nithele umngani wami le phone. Ayithenga umngani wami. Wasethi nje Oh mayekudlula wena wasubona nje uzoshaya mina ngale phone wena. wathi wena uyayifoni. imaki. Yeah, ngicela umdedele mfethu achaze yakhe. Wathi ifoni uyayifuna le phone. Nami nayihambisela nami njengoba ngibona ukuthi nenkinga. Okay. Wathi yena uzakwazi ukuyoyifuna. Ndamnika ifoni na. Bese mnika ifoni futhi uyabuya mase sefuna imali yakhe. Manje imali yakhe mina ngisenayo. Mfethu uyazi ukuthi umudayisa ifoni eblokile yicala le. Ngoba awazi ukuthi le phone le yayithathwephi. Mhlawumbe umnikazi wayo bamthuma uphuthu. Ngewazi. Yabo? Yeah. Nina kunina yonke into ilulu kuyenza. Ngoba vele ananda ngoba vele akusikise nje nenza isinoma ngayo. Kahle wakuphi wena mfethu? Mina fika ngabe imali yawo mfethu. Sengala. Awushoke mfethu. Lento le ungayenza wena ngakini ukuthi uthenge ifoni engasebenzi. Phinde futhi uyidayisele umuntu futhi ifoni engasebenzi. Wena wathi uyayifuna ifoni. Okay. Ubafuna ngo. Wathi uyayifuna. Ngafuna ifoni mina kuyena ethi unefoni ayidayisayo. Wathi ayinenkinga encane engakwazi ukulungiseka. Futhi azange imningi enkani ifoni. Kodwa bafo kwawena andimnikanga mase sibuye emaqinisweni. Uyazi ukuthi kwawena nawe mangase sinithathe linyathelo. Uyazi ukuthi lento ingagcina imigaqelisa nobabili. Ngoba nobabili wrong. Uyakwazi lo? Ngiyakuzwa ukuthi lokho kushoyo kodwa Manje uthini? ngilelo dayithatha ifoni yayo ingibuyisele imali yami. Mfethu wena ungazi ukuthi amafoni lawa unawo maningi. Yabo le foni icishe ifane nale. Ayithi yabo. Kanti kwenzakalani mfethu awungichazele kahle. Noma mhlambe mina engilahlekayo kwenzakalani? Udila ngawo vele amafoni noma uyaphanda uhlanganisa ngawo. Ya amafoni sidila ngawo nomnye umngani wami. Okay. Sidila ngawo amafoni. Yini mfethu enenza ukuthi nikhethe ukuthi nize nidile ngamafoni? Phela lento yokuthenga amafoni emaseleni kufana nokuthi nina ni support amasela kahle nina nikhuthazisela ukuthi liphinde liyoganga futhi.
Lo ke uyazi ukuthi uma sesikhuluma nje amaqiniso abantu la kulelizwe lethu abathenga amafoni anenkinga inini and abantu abathenga izinto emaseleni inini kodwa sibababi ngane abantu. Ne phela mfethu imali awungitshela mangase mina ngibamba inkunzi ngizwe kahle ungiqonda ngibamba inkunzi lo mfethu mase sifika kuwena sithi isibali na iphone ufika uthi wena ngeke ngithenge ifoni entshontshiwe siphinde size kumfethu mase siphinde siya kumfethu na iphone ayisabi ifoni entshontshiwe you understand sihlale nayo le phone ayithengwa umuntu ngoba intshontshiwe uma ucabanga thina sisazophinde siyontshontsha enye ifoni ngoba nayo le phone isinayo ayithengwa akekho umuntu osupportayo ukuthi siphinde sivuke siyoganga futhi ngoba uyazi ukuthi most yabantu abasuke bephuca amafoni abanye bebanjwe inkunzi abanye babo bayalinyazwa abanye babo bayadlwengulwa ukuthi kungene emzini womuntu bagange benze leyo nto hayi ubuzothini kube le phone itholakala kumfowethu let's say le phone ibine track yatholakala kumfowethu mayitholakala kumfowethu umnikazi wefoni washona hayi mina beke ngisho lutho into enkanjalo buzo ithini wena manje into enkanjalo ngoba umfowethu ifoni le umnikazi wayo useshonile kodwa ifoni itholakala kumfowethu amafoni afika angeke kuthina imali uzothi uyachaza mhlawumbe isitori sakho ubuyoze usichaze umseshi usuhlalile futhi estation mhlawumbe futhi uthi uyaphuma kasekho usehambele yabo buzothini ke kwa wena othenge kuyena bengizogaxela phela angithi wena uthenga izinto emgaqweni uyithenga cheap mfethu ukhamba uyesitolo uyofika uyofuna ifoni mfethu uthenge noma ubhobhobho wamukele isimo obhekene naso kwaleso sikhathi ungaze uzofuna amafoni abizayo kuzokusiza ngani ukuphatha ifoni ebizayo ngoba egcineni lonto izokufaka enkingeni uboshwe uyohlala iminyaka lapha uyazi ukuthi ejele qaba abantu abahleli lapha ya uma usuthi uyalandela izitori zakhona kahle kahle abazenzanga bafrenyo yabo wena buzoboshela ukuthi lo wathenga ifoni emaseleni and sekuthiwa ke wena ngithi uzothi wena awuyazi into mase kuthiwa hamba okhipha umuntu owakudayisela ifoni mase ufika usungasamtholi lo kuzokwenzakalani kuwena futhi nginanele inkinga Juzweni wenza oboshela imeda phela yabo la mafoni akantshontshwa la mafoni wathatha ntshontsha amafoni bafika abantu baletha amafoni bezokhanda amafoni kanisa amafoni manje unabona ukuthi le phone engasebenzi unabona ukuthi sathweni ke mina ngoba wena ehlulile ukuyikhanda angithi wena wazikhethela amafoni ayikho ungazoyitshetha usile wena yes ungayitshetha usile uzothatha ifoni le wena wenza njani uyabuya ungayitshetha usile wena ngoba ayihlangene nabo kodwa mfethu lento osuyenza kumfethu wrong indoda mfethu sakhuluma naye ngitshela ukuthi manje uzayithola uyibisa ifoni kahle seninemali njalo ngitsheme seninemali nini uyobani nayo imali kune ufika kwena uthi imali akwabi nayo ufika kwena uthi imali akwabi nayo okhomba izokona ukuthi ngenza isilima namanje angeke inkinga manje into eyenzala nje manje siyagoduka nje manje futhi yabo mina ngeke agodukeni kwena ngihlangana mina nogoduka kwena ngihlangana mina nogoduka kwena amlalelo uthina inkinga manje mfethu sinenkinga nathi yabo yena semsini sokhona inkinga yabo manje mfethu njengoba awuchazeke umfowethu njengoba nange echazele ukuthi ufuna imali yakhe kushuthi wena uyahamba nale mali yamfethu
Phela injalo into. Manje kusho ukuthi manje sazokhuluma nje naye. Manje naku sefika nani Ukhuluma uthini naye mfethu ngoba Manje wasukeza isilimo. Mawuzakho ngithi ungeza isilimo ngisho umsaleni. sesiyahamba manje. Wena ngeke yakho mangikhuluma nawe ngeke ngisho umsaleni. Manje kwenzakala mfethu.